Baba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, Baba wethu ongcwele, nasekuseni moya ongcwele sisondela kuwe Nkosi Jesu. Siyakholwa Nkosi ey'nhliziyweni zethu ukuthi uNkulunkulu wakuvusa Nkosi Jesu kwabafileyo. Baba wethu ongcwele siyabonga uNkulunkulu wethu, sibonga leli thuba osipha lona Nkosi kuba sihlale Nkosi silalele Nkosi izwi lakho. Nkulunkulu wami ngiyakhuleka ukuthulise yonke imimoya engaphazamisa Nkosi izwi lakho namhlanje. Ngiyacela Nkosi Jesu ukuthi ube nathi ngomoya wakho ophilayo, usilondoloze usigcine, usiphe Nkosi izindlebe ezikamoya ukuba Nkosi Jesu silizwe Nkosi izwi lakho. Ngiyakhuleka Nkosi nasekuseni ngiyacela ukuba Nkosi usembathise Nkosi inkazimulo yakho, usibiyele Nkosi Jesu ngomlilo wasekhaya ezulwini, usinqobele zonke izimpi nakule ndawo Nkosi esikuyona. Fafaza igazi lakho Nkosi Jesu kunethu phakathi. Ngiyacela Nkosi yokulunga ukuthi ube nathi, hlala nathi Nkosi Jesu, hlala nathi dwala lensindiso yethu lishonele ilanga, ubusuku bufikile, masingasali Nkosi singenayo umncedisi. Siyacela Nkosi ukuncedwa uwe, silondoloze Nkosi nathi izwi lakho Nkosi ngizolifunda. Ngiyacela ulibiyele ulivikele, unqobe konke Nkosi okungaliphazamisa.
Moya ongcwele ngegama likaJesu ophilayo, nami Nkosi ngiyacela ungenze ukuba ngihlale phansi. Nkosi usebenzise lo mzimba ukhulume lokhu Nkosi ofuna ukusho namhlanje. Ngithi sihlezi phansi. Ngiyacela ngoJesu Kristu ophilayo. Siyakubonga uNkulunkulu nomusa. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Bangcwele sizovula encwadini yamakhosi esibili chapter 2 lapho sizofunda khona sizoqala lapho ku verse 9 ukufunda sizofunda nje cishe amavesi 1 2 3 4. Okay, sofunda amavesi awu4 ngenzela ukuthi mhlawumbe kuzokale kangcono lokhu uNkulunkulu athi akusho. Siqale ukufunda bangcwele. Kwathi sebewelile uEliya wathi kuElisha, cela engiyakwenzela khona ngingakasuswa kuwe. Wathi uElisha, makuphindwe kabili umoya wakho phezu kwami. Kepha wathi, ucele into elikhuni, nokho uma ungibona lapha ngisuswa kuwe, kuyakuba njalo kuwe. Kodwa uma ungangiboni, akuyikuba njalo. Kwathi beselokhu behamba bekhuluma, bheka nanso inqola yomlilo namahashi omlilo kwabahlukanisa bobabili. uEliya wakhuphukela ezulwini ngesivunguvungu. uElisha wakubona, wamemeza wathi, Baba, Baba, nqola kaIsrayeli namahashi bakhe. Akabe esambona futhi, wabamba izingubo zakhe waziklebhula kabili. Inkosi ibusise ukufunda kwezwi layo. Jesu Kristu inkosi. Lapha ke bangcwele sinamadoda amabili abaprofeti, okusho ukuthi uEliya wayemkhulu kunoElisha. Lamadoda ayehamba omabili ikhathi eziningi. uEliya wakhuluma amazwi awakhuluma kuElisha ayedida, kodwa ayefuna umuntu ozowezwisisa ukuthi kuthiwa. uEliya wathi kuElisha, cela engiyakwenzela khona ngingakasuswa kuwe. Lokhu kwakunzima ke kuElisha ngoba ingathi wayengakaqondi kahle ukuthi kwenzakalani futhi kuzokwenzakalani. Kodwa uma sibuka la noma sifunda la, uElisha wakhuluma amazwi anzima futhi kuEliya. Wathi, makuphindwe kabili umoya wakho phezu kwami. Kuyisimanga ke lokhu bangcwele, ukuphindwa komoya womunye umuntu phezu komuntu omunye umuntu, ngoba kubukeka ukuthi lo moya ozophindwa phezu kwami noma phezu kwakho umoya ngabani, hlobo luni lomoya.
Thina ke singabantu siphila la emhlabeni siye sahambe nje nabantu singanaki singaqondi futhi ukuthi umuntu esihamba naye unahlobo luni lomoya. Uma ungake uzibheke nje uhamba nomuntu ohamba naye ukuthi lo muntu izinto esizenzayo ziyafana yini, yini ayenzayo nami engiyenzayo. Ngoba lamadoda lawa isikhathi esiningi ayihamba ndawonye, konke okwenziwayo uElisha wayebuka ngoba wayehamba nendoda eyayinamandla kakhulu kunaye. Wathi uElisha, umoya wakho mawuphindwe kabili phezu kwami. Mina ngingasho yini kwengihamba naye ngithi umoya wakhe mawuphindwe kabili phezu kwami? Ngizosho nje sengihlolile yini ukuthi umoya kuyena hlobo luni lomoya. Mhlawumbe uzothi malume, ingathi ngafana nawe. Uyamazi umalume wakho noma ucabanga ukuthi yamazi? Ngoba kungenzeka umalume wakho ungumbulali, wena kodwa usofuna ukufana naye. Kungenzeka umalume wakho ungumdlwenguli, wena kodwa usofuna ukufana naye. Yingakho ngelinye ilanga kuthiwa hlola lo moya ukuthi labantu enihamba nabo hlobo luni abantu. Hlobo luni abantu ohamba nalo lunomoya onjani, lwenzani? Mhla ungekho eduze kwakhe yini ayenzayo? Wenza lokho okufanele noma wenza ukuthanda uyena, wena kodwa usufuna ukufana naye? Ingathi besingahamba nabantu abanomoya kaNkulunkulu, ingathi besingathi uma sicele lokho okufanele. Uma kuwukuthi uhamba noNkulunkulu, yini oyicelayo uNkulunkulu? Ucela ini? Mhlawumbe omunye uzothi ucela imoto, omunye uthi hayi icela indlu enkulu. Mose ukujatshisa ucela izinto ezizosala emhlabeni. Asiceleni okwasekhaya ezulwini. Asilingise uElisha bangcwele, yena wakhetha ukucela umoya kaNkulunkulu awubone kuEliya. Uzokwenzani ngento oyicelile kumuntu? Izokusiza yini? uElisha wacela into ebalulekile nento elikhuni. Usho njalo Eliya, uthi ucela into elikhuni, wathi kodwa uma ungibonile ngisuswa phambi kwakho, uzowuthola lo moya ofunayo. Mayingasusa umuntu ohamba naye eduze kwakho, uzoyithola lento anayo, noma uzowuthola yini umoya wakhe. Ngathi besingafuna kaNkulunkulu bangcwele, iwona umoya ongcwele esizoqoba ngayo sahamba emhlabeni. Uma ungekho kuthini umoya kaNkulunkulu, sizohluleka emhlabeni masihamba, ngoba kulo mhlaba esiphila kuwona ziningi inkinga, ziningi izipho esibhekana nazo. Kakhulukazi thina amakholwa, ingathi besingaqina
sihlale kuNkulunkulu siucela umoya wakho ongcwele uhlale kuthina ngoba thina amakholwa sihlaselwa kakhulu sihambe emhlabeni usathana unabantu bakhe bagcwele la ubenzisa yonke into ayithandayo uma kubonakala wena mntwana kaNkulunkulu umuntu wasemhlabeni ukhuluma into ayithandayo inhloso yakhe ufuna ukukudunga ugcine nawe usuphumile endleleni usukhuluma okungafanele ukukhuluma kanti uma simema umoya kaNkulunkulu sicela ukuthi uhlale nathi noma uphindwe kabili kithi umoya kaNkulunkulu sizonqoba ngeke sahluleka noma usathana kakhuluma thini kodwa ngeke sahluleka umoya wakho uphindwe kabili phezulu kwami yilokho uElisha acela ngenhlanhla yakhe kwambono ekhuphuka ezulwini njengalokho ayeshilo uthi uma ungibonile ngisuswa phambi kwakho kuyakuba njalo okusho ukuthi lo moya ucelile uyophindwa kabili kuElisha umoya kaEliya ngakho nathi kusifanele ukuba ingathi besingacela umoya kaNkulunkulu uhlale nathi sicela umoya kaNkulunkulu uphindwe kabili phezulu kwethu ukuze sizoba namandla kakhulu sikwazi ukunqoba endleleni uma kungenjalo sizonqotshwa kubuhlungu ukunqotshwa kwekholwa ngoba selinqotshiwe liba inhlekisa la egoqweni singavumi bangcwele ukunqotshwa singavumi bazalwane noma sibhekana nasiphi isimo singavumi asimeme uNkulunkulu ingathi namhlanje besingaguquka sishintshe sithi Nkosi Jesu umoya wakho mawuphindwe kabili phezulu kwethu ukuze sizonqoba endleleni ubumnandi bomhlaba ngeke sabenza lutho bohlezi bukhona thina ngathi besingasebenzela ukuye ekhaya ezulwini sisebenzele ukwakha izindlu zethu ekhaya ezulwini lapho siyothi masidlule emhlabeni sifike sihlale khona ngoba ngenjalo uyothi yafika ezulwini ufike ushayise uma ushayisa ngenxa yezono zakho bakhombe esihogweni uhamba uyazula-zula-ke manje ingoba awenzanga kahle ingathi besingacela umoya kaNkulunkulu uphindwe kabili phezulu kwethu le ndoda uElisha umoya kaEliya waphindwa kabili phezulu kwakhe nangempela kuyabonakala ukuthi uElisha usenamandla aphindwe kabili aqhamuka kuEliya yebo naye wayinawakhe amandla kodwa wabona ukuthi ukuze ngenze imangaliso angicele kule ndoda wacela wathola ikhona enye indoda eyayinamandla amangalisayo kodwa yona yayikuyingabazi ngoba yayizazi ukuthi njani indoda uMoses wayinamandla amangalisayo avela kuNkulunkulu uNkulunkulu wamnikeza amandla kakhulukazi ngoba wayephatha induku ewumelusi elusizivu siyakhumbula ukuthi uNkulunkulu wathi akahamba ewa-Israyeli okhipha abantwana bakwa-Israyeli eGibhithe mayifika eGibhithe wasebenzisa induku uNkulunkulu wambuza kuyona wathi yini oyiphethe wathi induku wathi iphose phansi wayiphosa yaphenduka inyoka yingoba uNkulunkulu wayebona izimangaliso ezenzeke eGibhithe
Ingakho le nduku kaMoses athi akayiphose phansi. Induku kaMoses yaphenduka inyoka. Kwasho ukuthi esingabantu inyoka siyayisaba. Thema iqala ithi yabaleka indoda tayi ungesabi. Ibambe umsileni wayibamba yaphenduka indongo. Amandla kaNkulunkulu ehlela kuMoses asosikhathi. Okusho ukuthi nami nawe sinalo ithuba lokucela uNkulunkulu asiphe amandla akhe. Amandla kaNkulunkulu ke umoya oyingcwele siyakwazi lokho. Masingacela wona uphindwe kabili phezulu kwethu sobe sasinqobile bangcwele. Sobe sasinqobile nje. Akukho kuyosehlula, akukho kungasivimba uma sinalawo mandla. Kusifanele bangcwele kuba siwacela amandla kaNkulunkulu awumoya oyingcwele ukuba phindwe kabili phezulu kwethu ukuze sikwazi ukuyihamba indlela yethu yokukholwa, sinqobe zonke izimpi esibhekana nazo ngaphansi komthunzi welanga. Silingisa uElisha. Masikhumbula uElisha ngelinye ilanga efika kumame ezocela ukudla ethunywe uNkulunkulu. Wathi uElisha ngenzela ukudla. Wathi lo mame sekusele nje okuncane ukuba ngidle mina nengane yami sife. Wathi uElisha yenzela mina kuqala. Wathi yenzela mina kuqala. Uthe mayenza lo mame ehambe yokha lapha ya emphongolweni okuhlala khona impuphu enza iqebele wanenzela uElisha. Kwaba sekuphelile enhlizweni yalo mama wabona hawu sekuphelile, kodwa ngoba ngenzela umuntu kaNkulunkulu akunandaba. Thema ithi yokubheka lo mama wathola kukhona amandla kaElisha awathole kuEliya. Yiwo lasekhande ukuthi kube khona lapha ya. Ngoba uzwile ethi lo mama sekusele nje ukuthi ngidle nengane yami bese sifa. Elisha ke wakhuluma noNkulunkulu kwaphinde kwakhona. Akuphindanga kwaphela. Niyakhumbula uElisha egcwalisa amafutha owesifazane. Amandla kaNkulunkulu lawo ehlela kuElisha ewacele kuEliya. uElisha kuniziningi izinto azenzile ngamandla awatholile ayethe ecela ukuba amandla kaEliya aphinde kabili phezulu kwabo. Ngakho kusifanele bangcwele ukuba sicela umoya kaNkulunkulu silingise uElisha ukuba uphindwe kabili phezulu kwethu ukuze sikwazi ukunqoba. Ngoba uEliya wanqoba. Wawehlisa amandla wawehlisela kuElisha. uElisha naye wanqoba njengoba uEliya ayenqoba naye ngamandla avela kuNkulunkulu. Engathi wonke umuntu okhona la ozwile ukuthi izwi lithi namhlanje engathi bengacela kuNkulunkulu ukuthi umoya wakhe uphinde wabili phezulu kwethu. Naloyo acele ukuze azothola lawo mandla. Sikwazi ukuyihamba indlela yethu yokukholwa bangcwele singahluleki. Siyosizakala masenze njalo. Siyonqoba masenze njalo. Akukho kuyasehlula kodwa konke kuyokwenzeka. Ngiyafisa nje ukuthi ingathi besingaba abantwana bakaNkulunkulu abalalelayo abazokwenza kahle phambi kaNkulunkulu ukuze masicela umoya kaNkulunkulu uphindwe kabili phezulu kwethu siwuthole.
siwuthole ngoba kusifanele ukuba sibe nomoya kaNkulunkulu ukuze sikwazi ukunqoba, ukuze sikwazi ukuhamba kahle endleleni, senze lokho uNkulunkulu afuna ukuba sikwenze. Kuyosiza lokho, siyonqoba masenze njalo. Kepha masihlulekile isihogo siphe wethu ngoba siyohamba kabi endleleni. Ngakho kusifanele ukuba senze kahle. Ngiyambonga uNkulunkulu bangcwele uma ngadlula la mhlawumbe sengokhuluma okungasikho, kanti uNkulunkulu usekhulumile lokhu athi akusho esebenzisa nomzimba. Ngiyambonga uNkulunkulu ngakho asenzele khona osukwini namhlanje. Ingathi bangcwele besingahlala uNkulunkulu sikhulume naye, sicela umoya wakhe ongcwele uhlale kithi. Ingathi ubungaphindwa kabili kulona loyo ukuze sikwazi ukuhamba kahle endleleni. Sizocula ke number 107 emacilongweni. Bese ngikhuleka emva kwalokho ke bese ngidede indawo. Ngidedela umphathi wohlelo aqhubeke nalokho okumele aqhubeke nakho okusalile. Ngiyavuma mangaliso oga Kristu wamushiya
uNkulunkulu nomusa Dabezulu nomhlaba. Siyabonga Nkosi Jesu, siyabonga Moya Ongcwele. Siyabonga uthando lwakho Nkosi olumangalisayo ngaka. Osikhombisa lona Nkosi ukuthi usithanda kangakanani. Siyabonga Nkosi ukuthi usukhulumile Moya Ongcwele. Ngiyakholwa Nkosi sizwile lokho Nkosi okushilo kuthina ukuthi asiqaphele ukuthi sihamba nobani. uNkulunkulu wami siqaphele ukuthi yini esiyicelayo. Moya Ongcwele siyabonga ukuthi Nkosi sikhuthazile namhlanje ukuthi masicela umoya wakho Ongcwele kube yiwona Nkosi ophindwa kabili phezu kwethu ukuze Nkosi sikwazi ukuyihamba indlela yokukholwa singasabi ngoba wena Nkosi unathi. Baba wethu Ongcwele siyabonga. Ngiyakhuleka egameni lika Jesu ophilayo. Ngiyacela Nkosi ukuthi ubusise abantwana bakho bonke ekade bekhona abalalelile Nkosi lenkonzo. Ngiyacela ngegama lika Jesu ube nabo, ubagcine Nkosi, ubalekelele, ubasize, ubenzele Nkosi abakucelayo ukuvela kuwena ngegama lika Jesu ophilayo. Siyabonga uNkulunkulu wethu, yiba nathi ngomoya wakho ophilayo ngoJesu Kristu Nkosi yethu. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen.